Intona ezicoma ukuthi kuseAmerica la. Uyiwe le nto. Wow, what's it doing? Ebeni goes, what's it doing? Ebeni goes, what's it doing? Yeah, ebeni goes, what's it doing? Ebeni goes, what's it doing? Ebeni goes, what's it doing? Ebeni goes. All right, sanibonani, welcome to another special episode kwi One More Night. Ngihamba nosisi wami la uthulile siku One More Night. Igama lami nguEbensilo Msebeni, umjito iGhost, umjito onganankinga, umkhokhwentela, umphathi wetayitela, intwana yama 90s. Ngihlelo DJ Mola ubomu ufethu umhleli wale event enkulu la eRichards Bay. Butwami. Unjani Butwami? Ukhatha Egadu uyaluza bafu. I've been at it for 3 days manje. Cabanga Setting up, so yeah. On the ground phela event phela kuthatha insuku ukuthi uyihlele, but on the ground 3 days. On the ground 3 days, 3 months marketing. So, Yo bra. yeah. Khathalekile. But angazi awumake mebo. Yakhombisa ukuthi azikunani. But siyabonga bhuti wami ukuthi usimeme sibe khona emcimbini wakho mfethu, sokwazi ukuthi nasi sikwazi ukucoverisha yonke into eyenzakalayo. Ngicela usisi wami naye ayibike ngale. Guys, nani nangazi igama lami uthulile wamakhunga i2K 1K sihleli no Mr One More Night njengoba nibona lana. Nami high five sana kuhimo. Ungasani ngaphandle nawe. Seligama kuthiwa uprincipal Yeah. la ekhaya. Simqambe khona la uthi principal la ekhaya. Uhleze thola igama. Elisha njalo. Akuhlezi kukhona lokho. DJ Mo awusitshela ukuthi what can we expect namhlanje nje kwi event yakho? Something different, something nice. One More Night is always about exploring and changing the scenery that we're in. Njengoba ubona sisehlathini. Yeah. Yeah. We've never thought of this. Safika nje sabuka sathi ngamnandi lana. So great vibes, great music. Bekumnandi, abafana abahle, amantombazana amahle. Yeah. Hey, awume wena. Susu abafana abahle. Kumele ngiqale ngabafana. Ngajwayele indoda le. Kanjani. No, bese siyabona isifake ehlathini, siyashaya zinyoka madoda la. Please. Inyoka akusinkinga yami ukuthi nje abantu abaningi Hayi bo. bebona ihlahla wabona bakhona ezinye inyoka abazothi awubambe Ubambela. Kanti sokuyena inyoka kusasiyo le. enye inyoka so you managing that. No, but besifuna ukunderstand i-concepts. Ngiyakuzwa uyachaza nibukele indawo yehlathi la but ngicela i-concepts ungichazele nje. We break it down yonke nje ukuthi kahle i-wild. One More Night. Oh, Wild Oasis. Yeah, sure. Okay. So the Wild Oasis, it's a change in the system. So I'll take you to what an oasis is. Yeah, sure. An oasis, you find it in a desert, and it's indawo okwazi ukuphuza amanzi kuyo. In nature kahle nature, yeah, sure. But now you look at what is the desert. The desert is something that is monotonous, that it's always the same. Oh, Yeah. yeah, sure. So we chose because we're gonna create an oasis, a drinking hole of some sort where we're from a bay. Things are very monotonous. Yeah, sure. So Cool. to take you out of what you usually do, what you guys usually get to enjoy, and create something different. So what's normal becomes the ordinary. And Oh, then yeah. we're coming with something that's different where it's going to be a nice, refreshing, different. In a field, yeah, That sure. makes sense. Yeah, it makes sense. So wena Mo unayi target audience noma wonke umuntu uvumelekile ukuthi eze la? Akusho ukuthi le event lena eyama 90s, le yama 2K, wonke umuntu nje uvumelekile ukuthi eze kwi event yakho. Yeah, no. Everyone is invited. Yeah, sure. Hence, we do have a VIP section. We do have a general section. But we do understand as well ukuthi as is cooler, kuba nabantu abashintsha indlela benza ngayo. Yeah, sure. You know, but in general nje umuntu othanda ubumnandi. Wonke umuntu wamukelekile usangafika kwi So event. kuyaphakethe lakho ukuthi wena ufitha kwi VIP, ufitha kwi general kuwena lapha. 100%. Oh, okay. But nakhona ugeneral wethu, we don't even call it ugeneral, we call it the main area. Oh, yeah. So that's the main area and this is the VIP. Kodwa vamisa uba mnandi kakhulu kwi general. Akazi kwenziwa yini.
ngoba laba bama VIP bazigcukuthwane namafoni kanti lapha abakwe general yizaphenduka ngiyakutshela sengathi neyitori ezakhala kusengulubeni kumnandi bekune chaos khona vele phezulu that area is where abantu are more alive. yeah They sure don't really mind abayi-mind. basobe bezojabula uyazi uzeleni kwi-event uzojabula phela enjoy So ngalana ku-VIP sihleli kosofa yabo nje uyahlala Ufuna ukurelaxela. Yeah. ukuthi you're on a cocktail table as you can see in the background, you're in your bench. Yeah. Vele awukho comfortable usahleli. yeah So sure ugcina susukuma we ngalana bahlala they lounge for too long but they end up standing. angiphela vele abantu bafika ku-event yakhe gengeningi ama-80s bayashesha ukukhathala ingakho kuqashwa osofa abaningi bayashesha ukukhathala ama-80s Abathanda ukunethezela. yeah be They relax pay for that. So yeah we it's with the price so be comfortable definitely. Oh, Yeah. okay. So i-event yakho ngoba sekunesikhathi yaqala i-event yaqala kumuphi unyaka? We started 2017 in December, so next year is going to be 10 years. Ooh, okay. ngishayela izandla bafethu ayusuphushile bro Wenza kanjani ukuthi i-event yakho nje each year ihlale standard ihlale sakhula ngoba Levels. ayisafani njengasekuqaleni iyakhula njalo unyaka nonyaka iyakhula It's like ingane yakhula. yeah You know, you take it, you go through the phases. We started at neighborhood in 2017. yeah sure Then from there, we started ukunyakaza kancane, so we did backstage in neighborhood. Yeah, sure. To challenge ourselves in my environment. Yeah. Then I think in 2022, if I'm not mistaken, we went first outdoor. Then from there we decided ukuthi soqhubeka nalento bese siqalile Yeah, sure. backstage ukuthi we jump around. oh yeah Okay. So even nama venue mase singaphandle we continue to move around as we've done. Pelican Island was our first one. oh yeah Then we went to ZTBF. Then we went to Pelican. Then we went to Alkanstrand. No. Siyaqala ukuzwa la. Siyaqala. ufuna ukwazi umehluko between ama-indoor event nama-outdoor like ama-challenges enifisana nawo yabo as abantu abenza ama-event The maning ama-challenge and there's positives to it as well. My Oh, yeah. advantage of going to an establishment ukuthi sunama-toilet. yeah sure Nazindonga. yeah Nawugesi kune-staff esisebenza khona kunama-fridge. yeah I-surface yakho i-right. So there's that happens when it comes to an indoor setup. oh yeah When you go outdoor usuke nje ukuyibala. yeah And each and every element ekhona you have to create. outsource kuyona Sekumele sifake iy'ntambo Uqashe izinto, yeah. sekumele sifake itende, kumele sifake i-flooring. So Ayihla uqasha abantu. definitely Yeah. we are big in creating a community. Yeah. And One More Nights, I think in total each event we feed about 300 people. bra That Bra. we get. mfethu hayi mfethu uyasebenza ndoda mfethu uma usukwazi mfethu ukuthi kunabantu abanika isinkwa Not ukuthi phela mfethu sibanika isinko siyabaqasha. hawu wena musuqala umsebenzi okanjena kusho uzobanika isinkwa ubanika bebe nomsebenzi Yeah. abafana beyowenza mfethu amandla akho ungaweyi mfethu yabo ungaweyi mfethu come on dog hayi dog ungaweyi amandla akho Ngempela, ungaweyi amandla akho akekho mfethu into eyenzayo ngoba yeah into inkulu encane. kakhulu bro From influencers to people that give us toilets, Yeah. itende, the flooring, the stage, the Sure. sound, all of that to try and make sure ukuthi it's local. Not ukuthi it's only black, yeah because bakhona amalungu, khona amandiya sure sisters. Just to try and make sure ukuthi it's not only balance ngaze kuthiwa lona. Hence we also you'd find ukuthi uzothola nabelungu that come to One More Night. ugcile kulaba bangakithi kakhulu Ibona phela baziyo. ugcile kubona kakhulu hey. Abelungu bafike earlier on bathi kwenzakalani lana. oh yeah sure Like we didn't know about it and basebenza no bazoza later. oh yeah Okay. no siyabonga I mfethu know siyabonga siyabonga kakhulu kakhulu ku DJ Mo guys. Isasekhona sisacela ku-event. sazojabula la ekhaya sazoba mnandi kakhulu bafethu Kusakhona u-DJ Tuxin. Khona Tana no Supreme, DJ Aministo, Dora, a whole lot of local artists, you know. thank you mngana Bakhokhela futhi. Nizwile bayakhokha. uyakhokha mfethu Yakhokha. Ama-artist ayakhokhela. Afana guys. nami mambo ushada, nami ushada ngemoto. No, siyabonga kakhulu DJ Mo. Thank you. siyabonga kakhulu mngana sure ngihleli nobaba la ngicela ukuthi ubaba azethule yena ukuthi ubani umsebenzi wakhe nendima ayizoyidlala kulomcimbi lo we-One More Nights ukuthi imuphi Sabingelela igama ulunga kodwa waziwa ngumphathi wakwaButhelezi
Shenge. Okwethu nje la ukukhanyisa so senza sizo company nokuthiwa Mr Stage and Light. So company nokuthiwa Mr Stage and Light. Yebo. Okwethu nje sidila ne stage, sidila nama lights, sidila ne structure as you can see truss the stage, truss kwamakhelwane kwa extreme. Ama structures anjengalawo senze sidila la. Okay. So baba I stage sen less cause I stage manje engisiqalayo ngempela lesi and ngiyasibona ukuthi sisangena lesi stage lesi kuthatha isikhathi singanani ukuthi nisiqale from start ukuze nisiqede size sibe sihle kanje egcineni ngoba I'm sure akuyona into enfair nithi niyaqhuma noma umhleli we-event nawo usuke ecelile ukuthi ucela into kanje bese nimenzela njengoba ecelile. I stage si concept oyinikezwa umnikazi we-event bese advisor ukuthi ukuze sibe right ngalendlela efunayo siyadesigner sibe 3D asibone sisipresent asapprove then sisasenza lesi nje sisiqale ngolwesithathu. Okay. Njengoba umgqibelo namhlanje sasiqala ngolwesithathu ngoba sasiqala ngolwesithathu sasiqeda ngolwesihlanu. Okay. Asasiqeda ngolwesine ntambama then ngolwesihlanu ke kwasengena ama screens. Okay. Oh yeah. Nje ubona. So ukwenza I-stage kudinga isikhathi ngoba i-safety ibaluleke kakhulu. Yeah. Sisiqine yebo sibe sihle kodwa fanele sisewazi ukuthi ama-artists azogibela kusona engakhona ukuphazamiseka. Umsebenzi wama lights kakhulu because njengoba sihlathi nje la yabo ukugesi ukhanyisile like selokishini noma nani sehlathini la ugesi ubaleka kangakanani umcimbi lo kanje wonke umuntu sikwazi ukubona na sonke nento eyenzakalayo la. Lento yama lights lighting ayivamise ukunakeka kodwa idlala irole enkulu idlala irole enkulu ngoba khona le yokukhanyisa nje esibona ekhanyisa ukuthi kukhanya abantu bobonakala. Kube khona le ambiance ukuthi kukhanye kodwa kukhanye ngohlobo obuthile okhanya uzobona ebusuku angabe inservice ebusuku ngabe ngiyakhona yabo ihlahla sinjani emini ibusuku sikanje. Okay. Wona stage sinjani emini ebusuku sibona sinjani. Okay. So bese kuba ke kwenza kube kuhle kahle kahle. Yes. Bese lighting eba se stage ke eyenza ukuthi umuntu ose stage operformayo siwazi ukuthi si enhance iperformance yakhe. Lesigwaza amehlo masidlela into zethu la vele sigwaza amehlo vele uxhophe ukuthi iyo le asigwaza amehlo sigwaza amehlo DJ. Umuntu exwaza ubona zakhipha ibuka eyisule ngakho nje abaningi baperforma befake ibuko usenzela bona ama lights basuke phenduka lapha phenduka amanye athu ukushisa nanti. But ke ngokuthi umuntu stage ujwayele kangakanani abanye sebajwayele. Baba ngiyabona ukuthi ubhizi kakhulu ngifuna sikubambe isikhathi eside ngoba uhijackile kahle kahle ushenge abantu mhlawumbe umsebenzi wakhe befuna ukubona kangconywana noma kakhulu utholakala kanjani kuphi. Ushenge yena katholakali kakhulu kodwa ke umuntu usanda ukutshelwa nje ukuthi akazama ukwenza lezi zinto zama social media leminyaka ihambile bilivela ku word of mouth asikhona shangethi zokulekelela basi ke kukhona ipage la ka Mr Stage and Lights. Okay. Basanda kuvula nje ku TikTok. All right. Na Instagram futhi Mr Stage and Lights. Okay. Yeah. Na ku Facebook ukhona baba? Na ku Facebook isikhona kodwa ke posta khona kodwa ke sikhona. Okay. Hayi sibonge shenge inhlimo yakini sivulele yona la empangeni. Ukhuluma ngane pho ishimo lesekhaya phela ka shenge nje. Le lo muzi wakithi. Sibonge shenge kakhulu. Sibonge kakhulu. Asemba abantu basozojabula abantu. Basozojabula. Yebo sibonge kakhulu. Basazoza abantu. Ngicela nisondele baba. Ngivule impitch eduze. Vula impitch eduze.
Sawubona baba. Sanibonani njani? Siyaphila Sikhona nkosana sikhona. Akusasay one more night bangane. Ubaba sisacela ukuthi ezazise ubaba nanokuthi umsebenzi wakhe la kwi one more night or one. Okay, mina ngosibonelo ngwakaDube ngisebenza ku Mtimande Security. Okay. Security team. Okay. Ubaba usenza uMtimande Security? Yebo, ngisebenza ku Mtimande Security. Okay. Kunomsindana baba khona la sisacela ukuthi sithi nje ungasabi baba relax nje baba ungasabi. Sithembe wena uMasilanga. Phepha kwethu kusezandleni zakho. Yes, kusezandleni zakho baba. Sizokubuza nje baba ubuze emncane nje ukuthi njengoba i-event engaka nenza kanjani sure ukuthi wonke umuntu uphephile la ku-event? Sizama ngayo yonke indlela ukuthi senze ngayo yonke indlela okusemandleni ethu ukuthi wonke umuntu egcine ezizwe ephephile ngendlela eright nangendlela esideploya ngayo ama security iyona ndlela yenza ukuthi wonke umuntu ngisho ehamba bone la hamba khona kukhona i-security lethu yonke indawo la hamba khona ufica kune security so leyo ndlela yenza ukuthi mhlawumbe umuntu abone ukuthi hayi yonke into ihamba ngohlelo. Okay bengicela ukwazi because lo mcimbi omkhulu kakhulu and indawo evulekile ezozana nabantu abaningi nina uqiniseka kuwena ukuthi abantu baphephile udinga isibalo sabantu abangakanani esayidini leni ukuthi bekwazi ukucoverisha umcimbi ongaka bekwazi ukuthi abantu begcine bephephile la ngoba maningi ama sectors kunama parking la ungenwa khona esangweni mase uba yiphakathi ku event ngqo noma ngeke ngibe naso isibalo esicwele ntwithu ngoba baningi kakhulu. Okay. Lokuyiyona kodwa wonke umuntu la hamba khona uyabona kune reflect. Wonke umuntu ahamba khona uyabona kune reflect. Kunanesudu nje kanje yakho ukuthi sonke wonke umuntu uphephile la khona. So la kune reflect khona kusho ukuthi kukhona thina. Yonke ngisho ngoba ngisho ngaphandle le ma parking yonke indawo la nama reflect khona ukusho ukuthi wonke umuntu uphephile. Ngiyabona baba ama reflect and abantu engibabona agqoka ama reflect ngibona nje abantu abalingana nami ngithi ngizigaqaqaqa yabona isikaqaqaqa nawe uma ngihamba ngithi ngisifike manje baba ensanjani aqaqasha ukuthi ngaqaqaqa noma vele lisayo bafasambeni sosabenzi bathele ngaphakathi bawazi umsebenzi wabo bayawazi umsebenzi wabo ngoba nje umbone kodwa ngaphakathi unonile. Okay umsebenzi wakhe hayi uyawazi umsebenzi wakhe ukuthi mina umsebenzi wami ukuthi ukwenza kanje umsebenzi wami so uma kukhona la khona abona khona uyakwazi nokusimemeza nathi sigijima nimlekelele. Okay baba njengoba ubaba esenesikhathi eside kulomsebenzi lo I'm sure usebona into eziningi emcimbini iyenzeka ubaba yiphi indlela abantu abasemcimbini abasuke bekona eningalekelana ngawo nabantu ukuthi umsebenzi wenu ubenze ubelula iziphi izinto ongayibala ukuthi abantu uma kusemcimbini babangasigwemela ukuthi besigwemela ukuthi besikasebenzisana kangcono nabo ngoba kwesinye isikhathi ubona ukuthi usebeka isandla useyaboshwa yabo. Kahle into ebalekile emcimbini ukuhloniphana ngale kokuhloniphana suku umcimbi ungekho ngoba ngale kathi umunye oyiphuzile mina ngingaphuzanga esemcimbini kodwa kumele nami ngimnikeze indawo kodwa naye nginikeze indawo yami njengomuntu osemsebenzini wami mangithi hayi akhanjwa la umuntu alalela ukuthi hayi akhanjwa la so uma yena sehamba lapho ngafanele khanje khona ngibe ngisho kusho ukuthi kufanele manje simbuyise endleleni hayi ngokumshaya kodwa simbuyise endleleni simqondise ni understand ukuthi isima kusona vele udlile kodwa singambeki isandla lotho siyena simbuyise endleleni leli gama lomshaya singambeki isandla uqinisa senzando kuyazi ke le ngoba phela hayi bayahlupha abantu basebephuzile baba kumele ube nesineke ngempela bayahlupha kakhulu abantu mase bethe ukuthinta kumele khona sigcine sisebenzile nabo futhi begcine engahamba umuntu ethe i-security ngibulele ngenduku hamba umuntu naye ejabulile mayibuye i-event aphinde abuye ngoba waphatheka kahle ngoba sonke sidla
ngaye Yes, baba. ne-event yadla nathi njengoba sila sizodla Yeah. yabo so kumele kube khona Ukubambisana. Nokubambisana. Okay baba. Hayi siyabonga kakhulu baba isikhathi sakho nje sinetha nokuthi uhloniphe baba siyabonga kakhulu. Sesobonana khona lapha ku-event. alright ngizophuma ku TV Uphuma ku TV. Uphuma ku TV. Uphuma ku TV kanzama. Sibongile kakhulu. Sibongile. Ubonga thina baba. Siyacela bafethu ni subscribe ni like ipage on Facebook iBlomas Podcast TikTok iBlomas Podcast mina ngu-Ebenisile Msebeni personal account. Mina nguthulile sobahle emakhunga uthola nje yonke indawo uthulile sobahle emakhunga ngayi filter vele bafuzile ngashiwo la Hayi angite ngashiwo la sikhuluma konke sikhuluma konke angite ngashiwo la podcast mina ngiyazazi indaba zenu akahamba uzekuthini angite ngashiwo la angite ngashiwo la sekubuza sitshela indaba zethu hayi ngiyamthemba lona mfethu awungeza awu yamjida ngiyamthemba mfethu awu angabudlela ngami nina hayi we my brother how are you ukhathana mcimbi mkhulu biyalo uyala browse otherwise sixolana sibamba nethambo akade agcina umjina afunda nesigele cabanga ngempela ufunda nesigele wayenjani esikoleni awukami yazi ngibe mpofu ngaze isikhulu akukho kusitshela okuningi wait ase grade mfethu ase grade njengoba ngafuna ukufunda nje yazi inkinga yenu yeah lo ufika uthi angishoot uphendula uthi uyamshoot and then she proceeds ukulanda ilokishi la ngakubo la sengimtholile sasoshoot so shoot by the time uphendula nelokishi lakho lonke mina umuntu serious ayitha ngixoxe bese kushutha mina ngedwa angithi uzothiwa sinenza njalo mase ngisho kuthiwa cabanga nje bukana before sone kakhulu vele nami igona hayi kahle wona score awunazi score lesi mkanami before sisole kakhulu yabo sifuna sichazela abantu ukuthi umsebenzi wakho yini kulo mcimbi le one more night umsebenzi wakho wenza ini kahle kahle so honestly umsebenzi wami ukudocument i-event akusiyi photo shoot ungashuthanga it's okay sure my actual job is to sell the event to umuntu wadengeka mayibuka isithombe textile beyikhipha so mina my job the picture that I'm looking for isithombe represent the event can't isithombe zami eningi ngifuna ipose ngifuna zi represent afuna uze actelwe the moment usuphosa sekungawe manje all right no longer yeah shalom Stolen lo mjuda shaya isithombe verse shaya isithombe verse singani mina mfethu uzongiphozela la khona umuntu owenza into eshisayo ngala uyangibambezela you are actually off ibrief yami mina engiyinikiwe ngicela shoba moments ukuphoza kuseyi moment ifake kahle zileke guys ishisa na filter le ishisa na filter lomjida mfethu ngaphoze imnandi ntshontsho yeah qinisile yeah ima sikela isikhawu manje lomjida mfethu hayi baba safuna ukubuza mfethu asibayithola icomplaint lapho ushuthi izithombe zomcimbi event kanje yabo la sijabula khona bese uthola icomplaint ngale kuthiwa ngicela ungidisa lesithombe usipostile mfethu lapha yabo mhlawumbe kunomuntu ongazi bengelana ngicela ungikhipha lezo sithombe yo bra mina enye into wabuza into ebalekile bafethu if ungafuni ukushotha ungeze ku-event angisho in a bad way sengiserious yeah sure in a manner ukuthi na fethu ku-event there are people abenza ama-life benza iyitori bathatha iy'thombe you will forever be with background sure qinisile lapho khona ngizongakushuthi wena uzulova but kunesithombe se-white shot uzobonakala lapha twanangi lona uthowulele bayazuma sendangi lo VR hlala kwi-VIP ubhora ungadansi chances are nakhona ngithembile noma vele gobe phansi ube phezulu nefoni yakho fake imask umuntu
amaziyo nje futhi ngisho ihlombe lakhe zawusibona ihlombe likaSibanibani ke lela okay emsazweni nzima bafethu kakhulu so honestly wangempela ya lawo ma-complaints aqhamuka abanye ngi-understand ukuthi abanye they just like abathanda ukuvela ithombe ze-groove nani bayithanda i-groove but abafuni ukube sibayi-represent oh yeah sure but manje ku-tricky because now I can't not take i-white shots enhle just because khona wena phakathi phakathi awazi phela ukuthi loyana akayithanda igroup yakhe kanjani into eyimess ngale ndlela ukuthi na etafuleni ethile khona cela umshot yeah bungisaphi la why usakumbiza sokushutha abanye bathanda ukushutha yeah but honestly not ngendlela embi ithombe ezinhle yeah sure ama-smiles angempela ama-movements angempela like i-energy yangempela yeah soyithatha but I see priority yeah oh okay so ngiyazi ukuthi une company i-optics photography okay so abantu abafuna ukufollow umsebenzi wakho abafuna ukuqasha bengakuthola kanjani kuphi optics photography nje Nkosi yami Instagram Facebook TikTok account now hey baba Tiyadlala lomjito le account yonke lonto le number yami once since high school mina awushintsha namanje no amaphatha amafoni amabili njengabanye abakwelinye ilokishi but ifona ay cha futhi ngathi unenkinga naleli lokishi bengisho okay sesibongile mfethu uhambe mfethu ngomjita mfethu sazi lokho sabonga futhi wami sabonga kakhulu mfethu sibonga kakhulu bantu wami hey wena wanazi uyasazi isikhawu lo asazi isikhawu lo asemthethweni Gubne isikhawu gubne H1 H2 hey kanti ubuwakhele isikhawu ubuwakhele isikhaweni wena mfethu nomjita mfethu sisekhona kwi1 more night sisekhona 1 more night okay Sana shaya uzima izandla kunini ncengo lo sisi lona mfethu kunini ncengo sondezima kumlunye yini mfethu simnene kanje amuvali yabo niyandazi nje yini ngakunini usicashele yini fuba headline uvala umcimbi bana enkulu yini fuba uvala umcimbi wena Bana guys sishapho wena congratulations into nje enhle niqalile thank you my sister thank you thank you yeah nifuna ukuthini ke kimi oh sifuna nje siyabona hey nawe lezo sihlase nifuna ukuthini kimi uyabuza yini no siyezwa ukuthi icompany yakhe isebenza lana in terms of cleaning your source sifuna ukwazi ukuthi how do you make sure ukuthi the place is always clean abona abantu abathi umuntu ehamba siyakheqeka ibhodlelo uyalimala wenza kanjani nje kulo msebenzi okay firstly ngizoqala nje ukubonga uNkulunkulu ngokuthi angiphe umqondo wokucabanga yeah and then secondly ngibonge futhi ukuthi angihlanganise neteam esisebenza ngendlela eyisimanga because I wouldn't have made it alone yeah sure nalo the fact that my kids can work alone ngingekho it's an amazing ningaza kusingene sebenzisana nabo ingane ngisebenza nazo ngibiza ngeingane yeah so ilento yokuthi if you going to venture into something or a business kumele ukuthi uqale research eqala ngalo don't just do something just because ubona omunye umuntu I sat down I started from level -0 to level 0 to level 1 ukufunda izinto eziningi nge-ecosystem environmental health zonke lezo zinto nanokuthi how do I expand my business ekutheni lingagcini ekutheni clean izindlu zabantu yes awugcini kuphela kuma event no asigcini kuphela siclean nama office spaces we work with corporate companies huge companies nje ngiwasha amagama awo but nje kahle sibhizi ngicela nishayeleni izandla shaya izandla lapha zamqosha futhi izandla ayiskel wethu uyabheka njalo interview so siswami ngifuna ukwazi mina mfethu umcimbi omkhulu njengalo esikubona namhlanje ama challenges enibhekana nawo
from uqala uzuphele noma nina nicover le ndawo ukuthi nje umcimbi uyaqala cleaner mhlawumbe amatafula nala kusekhona khona abantu bese niyaphela lapho or after event futhi niyabuya futhi niphinde? Yeah, let me take you through what do we do. Yeah. We help out during the event, like sahlanganiswa yonke into ukuthi because asigcina uba ama cleaners phela, but there are other things that we do. We background we one more night. So siyasebenzisana kakhulu. Mayiqala nje umcimbi fanele siba khona senze show ukuthi kuyahlangana ukuthi we cleaning noma ukuphi makuthiwa bamba insimbi fanele ubambe because I believe we are a family. In order for ukuthi umsebenzi uhambe right fanele siqale sonke sibumbane kuqala and then after that ke kuyasebenzeka. But going forward ekseni siyafika sizosiza futhi. And then when umsebenzi wethu uqala mase kukhona abantu, okay, then senza show ukuthi i-toilet eli-clean, umuntu mengena e-toilet because abanye they are not friendly to hygiene, abanye ama-toilet not user friendly. So my team they take part ekuthenini mokuphuma bayakuflashela bekusulele and then when the next person comes bafike i-toilet eli-clean because noma ngathi umcimbi umuhle kanjani but if indawo yokuyikhulula ingekho clean inhlanzeko sufika ekhaya usune infection ke manje ngoba sinamantombazane yabona. So and we go as far as kubanye usozipha abantu sebe intoxicated, so we are friendly in that way ukuthi abanye siyabaphathela ama sanitary towels ukuthi because kuyenzeka uma umuntu wesifazane uyithola usungena ungalindele nawo ungalindele nane sazi kakhulu Buba ngiyaphela lapho mina ngisafawule ungalindele. So my kids they make sure ukuthi bayaba khona and within ke VIP in general asisho ukuthi no ku general fanele sibaphathe different na ku VIP fanele senze show ukuthi wonke umuntu uzizwa ebalekile clean environment spotless makune bottle siyalithatha uyabona nje nakho ke zini ngempela weza le kitchen mangifuna ukuthi manje ngidekile la hlakahla sengiyaqonda abantu amabhodlela angasho uzokushutha usothatha ibhodlela la khona bebosi ngithengele elinye khona libe ngiliphuza vele yasenze njani kodwa simasifika etafuleni asivele sifike sithathe sifike sibingelele bese siyabuza kukhona nesinganisusela khona njengalokho ku aim thatheni lokho nishiye lokho because safuna ukushutha we did it. And then makhambe isikhathi mhlawumbe sekugcwele itafula phela la sizingane zandawo kuyasetshenziswana kubanjiswe ukuthi hayi ngoba sesisiwela akusekho lutho okay alright asimphuci futhi umuntu esaphuza nazo ngoba phela kumele kubonakala ukuthi bengena imali alibamba nje ibhodlela lakho nekani lami ngisho sona emzwalizo le emzwalizo kodwa ngikani lami asingalisusi asilisusi no siswami umsebenzi omuhle lo owenzayo and ngiyakubona ukuthi impela kuningi okwenzayo sisi. So as umuntu omncane njengami nje uma ngathiwa ngifuna ukuventure into cleaning ngibe necompany imiphi imigudu engimele ngiyenze kanjani yabo ngoba ngiyakubona ukuthi impela ngeke kubona ku Facebook ukuthi uyabagqugqumezela abantu ukuthi nisesebancane vulana ama companies yenzani imisebenzi zisebenzeni ikuphi okumele ngikwenze ukuze nami ngigcine senguzime nami yabo. Ngeke uzubeke uzime ngoba okay kodwa lo sis lo ayingeke no you have to first be loving yourself nje iqale lapho nje iqale ekuthenini uyithanda wena so that because you will get to kweminye iminyango weBhayibheli ukubuka nje utshela ukuthi ubani but if you have that thing ukuthi vele nguzime uyothoba and then until you find the right door. So it's a matter of understanding yourself and vision yokuthi yini kahle kahle oyifunayo. Okay. Because emhlabeni ungaba nebusiness ube nawo umcabango but if you don't have a vision ekuthenini where do you see your company in the next 5 years, where do you see your company in the next 10 years, because abanye abantu basebenzela la iduzane ekuthenini akazi umuntu next year ukuthi inkampani yakhe yeah. So then from there
I always say to umuntu ofuna uqala ibhizinisi it is doable, it is kuyenzeka. Mina I'm a living truth yokuthi nothing is impossible, as long as usaphila, as long as usaphefumula washu kabe. So sengitshengisa iminyaka yami umdala vele dala so nje abantu besifazane ngiyafisa futhi ngiye ngibagqugquzele bonke abaseduze kwami ukuthi umuntu akabe nento yakhe ayimele, noma ngathi udayisa amagwinya, noma ngathi udayisa itingi, noma ngathi udayisani, but have something ozothi uma ukhonje endaweni kuthiwa nangu uzime amabhelunda, nangu uzime weinkukhu, nangu uzime we cleaning service yabo, in a way ukuthi uzi overload ngemsebenzi alendlela ukuthi even if abantu negative bayafika bethi kuwena mhlawumbe bekhulume on the other ends kuthiwa ayiqana lo usafuna ukwenza vele ngifuna ukwenza konke. Yes, manje unamagama business akho now esewonke? I think it's around 9. Yeah. Khona umuntu na umuntu hayi anginayo futhi ngisengikhona ke mina so ngifuna manje uyabona ama business of 4 sana 5 ngifuna manje noma sengagezwa imali sonke lesisikhathi ngisaba ukukhuluma mfethu ngisaba ukukhuluma sengikhona manje unginike wafifa ama business. But yes, enye into that we fail to understand is that being successful doesn't mean you need a partner. Being successful means I can survive. Mina nje I think ngizoba yilo auntie ozoba ibillionaire oyofika nje ekhaya ngosuku lomcimbi esephethe amaveve ngemuva ehamba ngephola. So ngizoba spirit sakho. Ngizoba yilo. Ngizoba spirit sakho. Noma ngisemshadweni kuthiwa sibe sicela Nkosi yami usisi wePorsche eMet. Kodwa ufuna ukungena bese ngiyasukuma newalk wami awusuka. Mina ngiyakujabula seswami mfethu because okuningi uqale phambi kwethu sibuka asazani namhlanje okuningi uqale phambi kwethu sibuka and siyabona uyadlondlobala kuma lama sectors lama department okuwona uyakhula every day isupport uyayithola kubantu njengoba silana nje umfowethu naye usezime woza ube khona nawe sibe ingcenye sonke sakhe lento le enhle kanje sibonga kakhulu ebalekile ile yokusebenzisana nabantu ube very down to earth because umsebenzi noma ngathiwa nezimali ezingakanani at the end of the day uyabadinga uhlezi ubadinga nalokuthi uma usunyukile usuphezulu elateni ungaba thatheli phansi abantu abaphansi because maselibhodlo kaleleyo lati uzowela kithi fanele kube yithina esikunqakayo simkusumisayo futhi so it's a matter of nje uhlonipha abantu uhlonipha umhlaba bese usihlonipha sisuzime siyabonga Nkosi yami kubonga mina uzime ke yimi sacela sisale usushiya ama handles akho ukuthi utholakala kanjani abakudingayo. Okay, firstly I'm singing. Mfethu yini mawutshela abantu mfethu kangisesumuntu wami wena eyazi lona mfethu sure but ku TikTok nguzime the female hustler. Oh okay guys, kanje ningishayela izandla ukuthi ngathola iaward eLimpopo for the Limpopo the best female hustler. Shayela izandla hayi usimele usebenzile mfethu usebenzile mfethu singayini ngaphandle kwakho kodwa anilu so nguzime the female hustler on TikTok, nguzime Mpanza on Facebook, nguzime Mpanza on Instagram. Bese ke ofuna mhlambe ukulekelelwa ezintweni ezithile ezidinga ibhizinisi umjolo usethathiwe uEbheni yebo yes you can use our business number which is 0844783501. Siyabonga kakhulu sisami. Thank you my sister. Ngishayela izandla ngasenhloko. Continue grow, continue grow. You are special, you. This one. So wena ngoba uthi uyaqala ukuthi one more night uzozwa ke. Kupha phezulu, usukuba phezulu. Ngifaka le jacket ngoba inegama. Igama lenkampani? Okay, sesibuyile bafethu. Yaphela bhuti wami. Ngiyaphila bros. Awubuke bese
leave me hanging first usishap adawazi grade hey kade uyaluza sikunikile sikuncenga sithi wosondela bhuti sizosondela bhuti Sayikota yosuku Yo. yes sayikota yosuku kosani ngeke uSFC office kusho ba Amahemhem. bakusho ufihlile wena Lokudlula ngomoya. Lokudlula ngomoya. Mina awucacisa umsebenzi wakho ukuthi ngabe ngifuna ukuzwa futhi uzwe ngobani kahle phela ngeke sihlebe ngomuntu ositshenini phela ke abanye bawo safety officer ngamagama abanye bawo safety officer bangampela wena usoba ngephepha isicucu Kuhlukene ama levels. kahle safety officer bafowethu yebo bhuti nakule event ngize njengo safety officer Mina ngazi ukuthi ngangikhula ngangizuthiwa khona DJ Franos manje xa kuthiwa safety officer DJ Franos ngathi awu kanjani from a DJ to safety officer Unamthemba uDJ Cela usitshela nje ukuthi leyo nto yenzeke kanjani ukuthi from a DJ to a safety officer Vele mangabe uDJ ukwazi ukwenza into eziningi ngesikhathi esisodwa Okay so uDJ nje umuntu okwazi ukumultitask Okay ngoba uthe ethinta ngala ebecabanga enye ingoma azoyidlala ebebuka abantu ngalana kube kukhona umcela ingoma kube yeah wezinto eziningi ngesikhathi so kusho ukuthi kuyalinka ke ukuthi you can do anything but ke kimina yes ngibe uDJ isikhathi eside kakhulu how many years eyimfethu namanje usawuyena Nemuswa sesumhlala phansi sengathi simhlala phansi Okay kodwa inhliziyo iyathanda iyathanda isegazini phela into ngezoyibalekile namanje angisakwenzi manje angisaphumi ngiyokwenza Okay but ke kukhona nje enhlizweni yami ngiyakuthanda ngoba ngiyalalela ngisho umuntu edlala ngiyizwa ukuthi hawu waziwadlala ngabantu hawu ngizongoma ngibuza ukuthi uyashaya but ngeke ngixoxeke leyo ngoba nayo ngafuna isikhathi sayesini isihlaziyo sicaza kahle abasuke bedlala labantu Okay yeah but ukuyincinza nje ningabahleleli abantu i-playlist nisekhaya ngoba anibazi mase nifike kubona ukuthi bazoziphatha kanjani imake shushu awuyiprep set wena you read your crowd come on and then you deliver into edingakalayo my brother akwazi ubodishe ungayiprep set because uyazi udlala ngo1 ngithi for sure ngo1 kuzobe sekunohlobo othile lomculo ofana udlala ngo1 ebusuku uma udlala ushaya opening set ngo11 emini uyazi uzoshaya mhlawumbe deep house yabo isoulful uqinisile kodwa njengamanje utshela uDJ egroupini yokuqala kubantu abawo DJ la eRichards Bay awuyise ngeke uyihlele into kini ungabazi abantu oyobadlalela yo understand nabo ko DJ nabo DJ bakhe bezo DJ bakho basiphazamisa manje my brother 2 minutes Soqeda bafethu uyivala nje le personally mina okay ngiyazi ngizodlala emini yeah umusic wami uhlukene kaningi kuma USB arm uma ngabe ngifika ngiyahlala ngiyalalela lo dlalayo ngiread crowd yami ngiya-interacta nayo and then bese ngiyabona ukuthi ihamba kanje then you give lento esuke idingala ngaleso sikhathi okay yabo ekusha mina lokho crowd yakho ukuthi wobani labo nabo nje laba sebedlalile kade bebanikezana ibinjani ireaction then you take it from there you understand mina bakithi udlala udlala endlini uprep set yakho usufika lapho vele phela wena phela lapho awuyazi wena ngisa wena uyojabulisa lapho kahle kahle understand personally mina bengitreata kanjani okay bhuti wami ukwazi umsebenzi wakho we safety officer kahle kahle yini role yakho kwimicimbi ekanje yokujabula emva kokudJya ngibe sengibona after u2010 because ngo2010 kwaba khona ingozi eyenzeka eMoses Mabhida kudlala ibhola kwaba khona lawo limala khona abantu kwalimala abantu kwase kuba khona iact eyakhiwayo ebizwa Sasria Act 2 of 2010 le eyenza ukuthi manje uma ngabe kuhlangene abantu yipi imithetho edingakalayo bahlangana kanjani kufanele wenze kanjani ukuze labo bantu behlangane ngokusemthethweni ngase ngiyafunda oh yeah ngase ngiyaphuma eDJeni still ngisaku entertainment kodwa sengi behind the scene oh yeah say kodwa manje behind the scene ngisakuyona entertainment kahle kahle ziningi izinto ezenzakala ku entertainment so mangabe ula uorganizer into yokuqala mangabe nje ecabanga idate esecabanga ne theme yakhe ne concept na yonke into ofuneka atshele mina
Oh yeah. Bese mina ngiyi-applyela i-event. You apply for i-event uyicelele e-provinceni. Oh. Wena uphasisa kahle. No angiphasisi. Oh. Mina ngiya-applya, ngiyagcwalisa, ngihambise, beyi-assessa kuthunyelwa amaphoyisa ngala. Assess check ama threats and everything bese eyayiphasisa i-event ihlukana kathathu iba low risk iba medium risk no high risk. Okay. Misibuya izobuya isitshela ukuthi ikubani i-risk yakhona bese besitshela ukuthi ubani ozoba ucommander wale event uzongamela wonke umcimbi. Oh yeah. Aseduze nala wenzela khona i-event. Okay. Sibuyile leyo document usayitholile naye then bese kuqala ama meeting e-planning. Security planning sibaningi traffic umasipala disaster SAPS CI safety officer security private ambulance sisuke sesibaningi ke lapho sihlangane siyoyiplana le event. Okay. Mina kufanele ngiyiprepare ngenze risk assessment safety plan waste management i-document nje yakhona ezoba yi-file bese ngiyoyipresenta kuleyo meeting. Okay. Bese bonke beyaphawula ngayo ukuthi bayahambisana naleyo plan leyo including i-floor plan bese beyiphasisa bese bethi hayi no siyahambisana nalokho khipha lokho sondeza lokho lokho ayasiboni kahle awuchaze ngalokho sikulungise until usuku lanamhlanje. Oh so nje ibalekile konke ama events yeah idlala indima enkulu manje idlala indima enkulu ukuyenza ngaphandle kokuthi kube khona safety office event. Ungazenzela muyigangela nje uze uzolimala abantu. Cha yabona ngifunde okusha ke namhlanje. Cha bengazi mina. Bengakwazi ke nje. Khona imigudu emngaka. Nje mina ama safety officer kuba khona lokho Fosco kobani companies leyawa bengazi ukuthi ya nangapha kuma events. Ukufika kwakho la kufuneke siplane ukuthi bebefika abantu bazongena lapha yana behambe yana kuzoba khona ama toilets lapha yana indawo yakhona bazohamba kuyona injani eyitende lizobe lingakanani liphasiswe nalo everything ela iphasisiwe. Okay. Ukuthi ibe sesimeni sokuthi abantu abakule event ba enjoy ngaphandle kuzobe kukhona iambulance elinde ukuthi mangabe uphuka ngeqhox lakho usizo seduze usizo. There's a lot behind the scene. Emningi lomsebenzi lebengazi ukuninga nje ngibona ngiphithizela nje kanje ngoze kusekuseni. Hayi yo no but siyabonga kakhulu ngosami ukuthi utholakala kanjani baba sakhe sincane nje ngiyatholakala kwi-email. Okay. Ngoba ngikholelwa ukuthi lento le isuke kufuneke at least abanye bayangithola na ku social media DJ Franos Mbokazi ku Facebook ngiyina ngidlalayo enye futhi TikTok Instagram udlala TikTok udlala WhatsApp ngiyawudlala no WhatsApp 083-768-4724 both WhatsApp and calls. Okay. Instagram futhi @DJ Franos Mbokazi. Okay. Izo ne-email sasuyisho the email. I-email ithi admin@qaphela-solutions.co.za. Usiphendela ngoba ngazi ukuthi iningi. Igama le company engiyisebenzelayo iqaphela Safety Solutions. Oh. I-email ithi admin@qaphela-solutions.co.za. Okay baba. Sibonga kakhulu bhuti wami. So kubalekile ukuthi uma ngabe umuntu ezoplana i-event yakhe athole u-safety officer o registered. Oh yes. Siya register. Yeah. Register khona asiyimi. Kanti bakhona laba abangaregistiwe abazenzela. Khona phela omunye okwenza ukuthi uthole umalume wakhe akade ejola ukuhamba naye we-safety officer. Esale sethatha ikhoma ikakhulu wakhe. Ngenxa unolwazi oluncane. Because the problem kuba ne-commission nala mesilimela abantu. This is crucial. I-serious kakhulu lento lena. Igazethiwe phansi kwalimala abantu niya kwi-commission kufanele uchaza usukulimala kanjani nani niya kwi-commission niyochaza sekuvulwa wonke ama-document ukuthi kuqala kuwe wena event organizer ukuthi lo muntu omqashile uqashe umbombayi noma uqashe urejistile nocheckile nokuthi uright yabo so kubalekile ukuthi bethola abantu aba-right. Siyabonga bhuti nabo o-DJ usiphazamisa manje uzobelimazana nani nibe right bafowethu uqhaqha benu. Siyabonga bhuti wami. Siyabonga kakhulu. Siyabonga bhuti wami. Nkosana kamnandi.
Thank you. One more night. Come on. Oli. From? I'm from Isikawini. So Skau ngubune Skau. Ngisuka eJ1 but not a township lapha eSindini. Wazo wamuhle. Thank you. Sicela ungiroundela nje kancane. Oh, singenzile nje sengiroundini. Okay, ifile event namhlanje yini sejabulela usayibona? Oh, it set up is very nice. Abantu bahle. And Bakhethe labantu bahle. nice. Everything is going well so fast. Yini oselindele nje manje? Engafika uthukuzini. There's so much. Ngazi ngizobala ngithini but there's so much. Kuningi sozoza namhlanje. Yeah, kuningi ngempela. Kodwa imiselo kuhamba nayo. Not really. I'm here to enjoy. Akekho umunye engimdingayo because I'm in a relationship. I'm just here to enjoy myself. Uyajola? Umuntu okhuphi? He's Azini ngoba akekho eduze. I'm not doing anything. Asibosho mina. Oh, I can do that. Ngiyabonga na? Alright, ngiyabonga nami. Sanibonani babhuti bami, ngicela ukubonisa ngimi nobani la duzo kwami. Usabelo mfethu lona ushenge mfethu ubhuti ukhehla kahle kahle. Alright, wena bhuti. Mina nguSibahlo always ingane yama umfana oshayibheka kawo Mr Mabheka. Hayibo. Umfana odume ngamabheka. The fire fighter. Alright, nizokwenza one more night. Nizokenzani? Mfethu just here for enjoy sharp umo ubhuti wethu. And we respect him kangangokuthi like we respect ourselves for sonke isikhathi sesimnandi mfethu. Okay. Sure. When we expect ini namhlanje uzongenzeka. Fun nje yabo ubumnandi. Just nje yabo ukuthi encane nama exam asesondele yonke lo. So nizonganiwanda kahle nje lani. Yeah, kahle soyithola. Okay. Yipi artist enisinilindele namhlanje ukuthi yabo lo ngisho ukuthi ufika ngo12 ngizomlinda. Ngiyamazi uthukuzini. Anakela uthukuzini. Yabo ithako. Ithako tukhulu. Dala thukuzini. But into engadebate le. But manje supporting iPirates nje vele eceleni. Ayona iPirates ni Sundowns. Dala thukuzini. Akusoya ngikwazi manje. Thukuzini. Okay, ngiyabonga babhuti bami. Ngicela ukuthi enjoy ubusuku beni next. Wona uclash yami kahle kahle. Mina ngicela ukubuza wena ke yini expected namhlanje? Mina expect fun. Ngiyodwa nje ngi-expect i1 more night engiyazi vele. 100. U1. Dala u1 one more night. Ayikaze disappoint. Lutho. Kunento engifisa ukisho yabo. Yeah. iSouth Africa ayivamisile ukuhamba kakhulu kwiWorld Cup. Yeah. But wena njengomuntu odlala njenge-citizen yaseSouth Africa ayithi imidliwa kwiWorld Cup kuba ukuthi unejezi layo. Ungadinwa nje. Ungathengi la ukudla khona. Ithina abantu abane-right yokudinwa. Lithule. Okay. Thina sibuye siyithuntuze. Yeah. Ungadinwa nje. Okay. No, sabonga kakhulu, sabonga. We love you so much phezulu. Sabonga. Epenikosti. Siku-one more night namhlanje. Sinosabahla la. Ubayigama? ngusithando ngasibiya. Thando? Thando sibiya. Thando sibiya? Yes. Yasithanda. Yes, unjani? Ngiyaphila. Unjani sisi wami? Ngiyaphila njani? Wena igama uba? Nomfundo wampandla. Nomfundo wampandla? Yes. From? KwaNongoma but bangeni. Usengisuka KwaNongoma usukule one more night. No, I'm a student. Wena usokuthi wami? Ngisuka la eSikhawini eJ1. J1? Yes. Isikhathi siningi la. Cabanga ngicela ukukhuluma nomunye umusisi la. Usuke J1 eSikhawini. Cabanga wasekhaya ke lo. Hayi shoot. Owasekhaya. Uhamba nobala? Ngihamba nosisi bami about 3 njengamanje. Ngishima senihamba nesi. Okay, awusamba nawe wena wasekhaya. Singumngani wenu nesi. Wasekhaya wena. Ngiyabonga yes. Okay. Nawe ngeke ufike ngaphandle nawe. Uhamba noba? Ngihamba nabangani bami baseReds. Songoye? Yes, usukongoye. Wow. Uyazi nje ukuthi Imake. Students asongoye, uyakwazi lokho. Imake. Usathi? I1 more night ayilutho ngaphandle abafundi basongoye. Hawu, yini number phambili? Awu. Okay, ngicela ukubuza ke namhlanje akumuntu emisele mhlawumbe ukuthi Hayi lutho nje sizoshiya esingalazi. oh uzo enjoy kahle kahle. Siyongalazi.com. Siyabonga ukuthi support event ne? Siyabonga. Sisi wami. Yabhuti. Ngiyajabula ukuthi kube khona. Ubonga mina. Asibonga uprincipal wethu. Uprincipal bani? DJ Mo. DJ? Shout out to DJ Mo. Oh, shout out to DJ Mo lapho ke usiphe kamnandi. Hayibo. Shout out we. Uthi ngesetup yana. Top notch. Yabona ngiyandithanda. La.
Niyayibonela nani mafethu happiness iningi. Lo ne baba. Kodwa shapha ngiyabonga kakhulu sibam. Sabona bhuti wami njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami ugama lakho ubani nokuthi uqhamukaphi? Okay, igama lami nguphila Sande, the name is Raphael from Ongoy. Yeah. Oh, which student Ongoy? Yeah, I'm a student. Ayazabazala ukuthi wena la? Awufundi. No, I test week, so I just came for vibes. Yeah. Oh, okay. Yeah. Is this your first time going one night? It's my second time. I came here last year, then I'm back now. So just to enjoy the last time you were here. Last time. Yeah. Last year. Yabona ngithi singalazi. Yeah. Esingalazi.com. Eh. So nje vele nje lento egqomi vele into engithandayo. The purpose of coming here, Tukzin. You can never go wrong. You can never go wrong. Go Tukzin. You're not even going to Tukzin. Also, Jabona le ngoma le number 1. Yo. You can play Tukzin anytime, anywhere. Yeah. So bang. So uthi waqala ukuya kubani night last year? Yeah. Kwakubani ilokhu ihedana yakho? You, I don't remember clearly. Awusakhumbula ke? Okay, butami no siyabonga kakhulu. Yes. Yeah, enjoy. Hello my sister, how are you? I'm good, how are you? Igama ubani sisi? Igama Andisa. Semhle Andisa sana. Bonga. Usuku? Mina eMgababa. Emgababa? eThekwini. Usuke nje eMgababa wenza ku-event? Phela ngisuke zangezwa. Swetha ngezwa? Eluningi ungoyi namhlanje? Hey, kakhulu. Ngi-interview nje abanye osisi la aba-2. Awu bangibeka mnandi. Anisebahle. Siyabonga Nkosi. Yabona ungoyi la kahle kahle sizohloba isandla. Shuthi phela. Awushaya nge-3 sister. Thank you. Yabonga sisi wami. Sabona sisami njani? Ngiyaphila kunjani? Ngimi nobala eduze kwami. Nombali wami Sibongo. Umbali uze nganje lapha kuyi-1 minute kumgroove lo okhona uzokwenzani wena? Ngizopheka, I'm here to cater for people, ngizoprovide abantu ngokudla. Okay. But mina we are only selling one item. Since sikwi-party vele sikwi-team laka-One More Night. Okay. So siprovide lawa amanye ama-food stores ukuthi kube iwona nama-varieties amaningi. Okay. Ukuthi aprovide abantu. Thina we only selling one item. Okay. So igama le business lenu yini igama layo? One More Night London okwamanje we haven't established it. Oh, okay. Bantu nje ayisibizi ukuthi bacela nizosiza. Okay. So kumuntu naye ofuna ukuzodayisa ku-One More Night kumele enze njani? I think angaxhumana no Joey or uNombusi yona abantu abangamnikeza i-information engcono ukuthi bengenze njani. Okay, ngoba wena usuke wadayisa before. Iyenzeka imali. Abantu bayathenga abantu. Imali bayathenga abantu ku-busy. Like akukho nokuthi mhlawumbe kune-peak time kusukela kuqala kusukela kuvulwa ama-gates evulwa abantu bayafika bayathenga. Okay, ayisabonga kakhulu sisami. All right. Epenicos. Hayi njalo ndoda. Izinshaka. Hayi njayami. Ngena la. Grand mnganami. Mthembu. Uba igama? Umvelo wamkhwanazi. Usuka kumnganami. Hey, njalo endaweni eningi. Sikhawini eBay indawo zakho. Unamakhama amaningi. Hey, ikhala baba lezi. Shawu mnganami, uhamba nobala? Ngifike ngedwa. Ufika kahle? Wemisa ukuhamba noba? Angahambi namuntu. Kaphela basakwazi ukuhambi namuntu mfethu. Hayi ngeke. Hayi yakawoti mama. Baba ngaba abantu abahle fesilana. Uyashaya wani? Umnganami lalela lalela ufuna ukuthi le experience eyodwa nje oyibonile nge-One More Night namhlanje. Intenze nje oyibonile ngale event namhlanje. Ngiyafika. Windoda fuka mkhonasi. Windoda ndonga. Okay mnganami ngiyabonga kakhulu bra. Into engizoyisho mfethu ukuthi la fanele siphathe kahle hlonipha umcimbi kamfowethu. Yeah. Okay abantu abakhona la ngoba nginika i-advice nje kuzoba neza wona. Fethu danza fethu uphuza fethu sabancane fethu. You only live once uyolo. Ngoba esho abantu. Hayi bo badawa abantu. Ngiyabonga mnganami. Sawona bhuti njani? Ngiyaphila unjani wena sisi? Ngiyaphila nami azomuhle bhuti wami. Ngiyabonga Nkosi yami, ngiyazama. Uyazama. Okay, ubhuti wami uba igama lakhe. Usabela wantuli. Okay, wakhona la eBay noma? Yebo, ngiwakhona la eBay. La eBay. Ngibona jacket yakho ibhala u-One More Night. Cela nje ungirawundela abantu beyibone le jacket le. Okay, umuntu ayidingayo ngayithola kanjani le jacket? Hayi, i-jacket ithola kuyena ubaba la ekhaya lo wenza lo mcimbi. Oh,
Yeah, inemali yakhona nje edayiswa ngayo. Ngicathi ngafuna niqondana nayo direct kodwa khona ngayithola kuyena. Wayithola kuyena? Yeah, ngayithola. Yayimalini wena uyithenga? Ngaleso sikhathi yayingakadluli kwi-1000. Angifuni ukum-expose ngoba manje uzogcina sesikimi hayi manje wasuka wathi iprice ngenzela ukuthi nangelinye ilanga. Yena uyobe search iprice mina ngiyayazi kodwa ayidluli yona kwi-1000. Oh, okay. So umuntu angekho namhlanje kwanmonite ungathini kuyena? Hey, uyaphutheke. Ngoba phela namuhla sizojive. Gabi. Naze vele kuzothukuzini so. Yena umuntu omninda kakhulu Suzini. Yeah, kakhulu. Okay. Mama one more night sonke vele ahleze nezinto zakhona. Yabo so nje hayi. Then nje phela nathi sesiyazama uba ama-ambassador. Mayikhona siyafika siqhamuka. Mfethu sezenjani? Anina nje uzobona ne-jacket. Siyabona ke mfethu. Kancane socela sonke sesiwafaka. Awushaya i-dance move eyodwa nje oyithandayo. Epenic Coast. Come on, my brother. Indaba before starting interviews asikhuluma isiZulu. Isikizwe saba yini? Hayi Nkosi yami, angifuni ukutrend. Yini saba siphele? Angifuni ukutrend siyaphela. Kahle nto wayisabi English. Siyaphela singasibali. Okay, igabo ba first. Aphile Shezi. Bani? Aphile Shezi. Aphile Shezi. Yeah. Aphile kusuka ku. Suka eDlangezwa. Ngokushaya wena. Suka eDlangezwa la, kodwa ngihlala eThekwini. Ohlala eThekwini uphile eThekwini? Yeah. Manje Mtoti. Manje ngifika ngani la ngoba ungoya ngasiningi ungoye la. Khona ibhasi ezilethile la nebhasi yeni nina? Yeah, sinikwe ibhasi. Kodwa nabo umhlelo we-event la unithanda kanjani? Awusebenze kakhulu yonke into right nje. Ubuka nje la kwi-background nganami. Yini oyithanda ngale event? Master-Tix. Qale lapho nje. Ama-aesthetics abantu basiphazamisa mfethu. Yeah. Qale nje ngama-aesthetics. Mina ngumuntu ethandayo i-content. La sure. Yonke into itswempu. Affordable futhi kuzobiza. Yonke into affordable ngaphakathi. Ngcono mama ujabule mfethu. Uba olinde umbona la i-artist. Ngilinde Theko Supreme nodlala Thukuzini. Qedile. Yeah. Angiyabonga mnganami. Yeah, ngiyabonga. Use kahle. Yebo ngibuzi. Oh, all right, sure. Waziwamuhle sisami. Wazomuqoshanga 360. Yes girl. Brahman Lady ngizila ke igama lasesilami. Brahman Lady bangazi ngoBrahman Lady abalandeli bami. Oh, okay. Unabalandeli lapho. Okay. Ngikubuza ukuthi usisi uzokwenzani namhlanje la ku1 More Night. Cha ngilana eMhlathuze njengesakhamuthi saseMhlathuze nomuntu osebenza ngabantu nami nginezitolo abantu bayangixhasa ngithe hayi ubhuti mangimbuka usafola kuyouth asimsupport nathi ngoBrahman Lady yabo ngoba labantu vela bala nami ngiyabadinga izitolo zami kube babuye bazo detox baflashele acid abayiphuza. All right. Ngabe ngishayela i-dance movie oyithandayo. Ubanje artist oyilindele nje namhlanje othi ngiyabona angihambi ngakamboni stage. NjengoBrahman Lady ngilindele udlala Thukuzini. Bakade ngizele yena bese sothi dlala Thukuzini. Ngizele yena ke nozobona nje intsha yaseMhlathuze etshwayo nokuzosupporta phela. Nathi kumele sifike ngoba phela sisebenzela umphakathi. Sengifileke lapho ngisile. So yena yibi nje i-vibe oyilindele nje la. I-vibe nje njani mhlawumbe uzobhoreka noma i-vibe yangempela ukuthi ufika kusasa ekhaya uzazi ukuthi ubani. Hayi inkinga ke thina ke asithinti lapha yasithi kancane. Kodwa nje ngokulindele ngilindele abantu bajabule balethe inqomo nangokuzayo ubhuti uma wenza umcimbi wakhe ukhuphuke kunalokho oyikhona namhlanje. Ngibona lokuthi umcimbi wakhe vele usezingeni eliphezulu. Thoza kakhulu. Hayi sisi ngiyakubona ugqoke kamnandi. Ngiyabiza expensive kahle kahle. Siyabonga sisami kakhulu. Amethuzo kami njengamanje ngimi with one of the DJs osunda kuphuma manje stage ngizomcela ukuthi yena introduce ukuthi DJ baba ngamazi. DJ N2K aka the Dirty DJ aka Cheeseburger aka your granddad's favorite DJ. Angela ebhuni ukuthi iset yakho ize kanjani and abantu ba-receive kanjani iset yakho umcabanga? Well, ngi-enjoyile mina ngazi ukuthi abantu ba-enjoyile. Ngibona abanye befika phambili so I guess some people did enjoy. Nozime kade edlula manje at nice set so. So ba-enjoyile iset yakho. So njengamanje hamba nomuntu osekhona nje around? No, ngisakhona for now but later on we're going to Zula Beach and then I'll be back here again. Oh, okay. So umuntu ofuna ukufollowisha athi nama-handles zakho? N2K035 everywhere. N2K035 on Facebook, N2K035 on Instagram, N2K035. I'm no longer on X though, so okay. But TikTok, N2K035. Word of the day, Sini. Oh, I think
ukuthi word of the night. Word of the night. Yeah. Eish, iba nento zakho. Sawubona butata. Sawubona butata njani? Yebo sawubona njani? Ngiyaphila mina ngokuza igama lakho uba. Hayi igama lami uNtozo aka Nyandoro. Mangazi uNyandoro. Oh, okay. Ngicela usale 360 Nyandoro. Usingawundela nje Nyandoro. Ukuphaphela usingawundela Nyandoro. Ay. Ay, drip. Estimate nje ugoke malini la? Estimate. Hayi la ngigqoke u60k la. Hayibo. Okay, buta muhamba nobaba, umuntu ohamba naye la. Hayi umuntu ngihamba la. Wimi sona ngohamba nomuntu kathi. Hayi ngimisele. Sengashada mina. Ngingayifaka kodwa sengashada. Okay. Uyaqala ukuza ngo-1 noma into oyijwayele vele. Mhlampe awuzo-7 noma we-8. Uza ngo-1 Yeah. Okay. Ibe mnandi ivibe lapho enjoya kakhulu ivibe yala ekhaya. Angikuzwa? Ivibe ye-1 enjoy. Ngiya-enjoy kakhulu. Ngime kanje. Iy'ngane zinjani iy'ngane? Hayi. Sengize ngiyisole ukuthi ngasheshelana ukupheza. Alright, siyabonga kakhulu. Alright, siyabonga. Le u-Eben umthinta ighost. Futhi wami. Yeah. Awudinga introduction wena first. Well, you know what it is. DJ Mo. Yeah, man. Yo. My plan. Hey. Kobe. It's been a long day, eh? Hey. Tired. I want to find elephant. But we're out here, we're having fun, we're having a great, amazing time. Umnandi, the time is 6 o'clock. Night is aqhamuka ngoba ubabona nje abantu. Njengoba ubona kunje emcimbini wakho mfethu kuzakala naphansi kuwena mfethu. I've got no emotions at the moment. I'm just trying to make sure ukuthi yonke into edingwa abantu yenzeka. Brami ngicela ukuncoma mina mfethu umcimbi wakho umuhle mfethu abantu baphumile mfethu bazokusupporta mfethu. Ngicela uyibongele nawe mfethu. Well, I'd like to say thank you guys for coming through to One More Night. I appreciate you guys and I won't stop just making sure ukuthi nje. Elandela yini ngoba ngeke siphelele la. Oh, definitely. The next one is on the 1st of August. In the next 2 weeks, so at Mekaita, I just got the invoice of the big DJ service in Nzisa. It's going to be bigger. Siyabonga brother, akuthathele first kubaluleke kakhulu. Sawubona bhuti mzani? Ngiyabonga ngesisi. Ngiyabona uphuma stage la bakubiza ngo-DJ bani? U-DJ Siri lo. So how was the vibe lapha ne-stage? I-crowd umucabanga ikuthandile? Hayi bishiwe kakhulu ubonile uqale belapha ngisema ngiqeda besebengala hayi bishiwe kakhulu bekumnandi kakhulu. Ujwayele vele ukuza lapha One More Night understand i-crowd ye-One More Night? Ya ngi-understand kakhulu yabo ukuzodlala i-crowd efana kakhulu iphuthume ngithi start them slow bese unyaka kanjalo. Okay, so abantu bafuna ukufolowisa kuma-social kale besise manje. U-DJ Siri, DJ libhala DJ CSIRRY Facebook, WhatsApp uthi 0720407035. Word of the night. Abantu abajabule to the, you know. Okay, siyabonga bhuti, siyabonga kakhulu. Uyaphila sisi? Ngiyaphila wena njani? Ngishapha. Hayi, ngiyakwazi ukuthi usungenile kwi-vibe. Awe makwazi kamnandi One More Night. Manje ungena nini isikhathi sakho sini isikhathi sakho? Ngisalele u-30 minutes wemntakama bese ngiyabathatha. Okay, silindeleni u-DJ Amen. Afro House. Okay, cela sinikeze the word of the night ukuthi kungenzakalani. Phambili nge-One More Night phambili. Okay, u-DJ Mo uyakukhokhela kodwa kena. Come again. U-DJ Mo uyakukhokhela yena kodwa. Hey. Uyakhokha kafana laba abanye. Yeah, esicela siwabiza ngamagama. Hayi siyabonga bhuti kakhulu. Kumnandi ekhaya kini. Hayi kumnandi kakhulu. U-Eben umthinta ighost, umthinta
Nanking, umphaso title. Ebony Coast. Buhle. Impilo. Yabona ufethu kwemona sikumnandi. Ususho Kumnandi kakhulu. Awusakwazi uphuma. Khona bengisayifihlile. Uqashephi? Angifuna ngitrendisa nina. Khuluma uqashephi? Qashe ekhaya. Like Obuyivalele. I've been taking some time off, but ngikhona. Sengibuyile. Mngani wami umsebenzi wakho siyawazi kakhulu. Bese sakubona endaweni la obunokusiza khona. Kwenzakalani? Ibhizinisi sekhona saqhubeka noma usamile noma khona izinto esingezazi obhekene nazo. No, likhona ibhizinisi esaqhubeka, but from last year October until this year March, bengithathe time off for myself because the mental health is mental issues. Yeah, I don't have mental issues. No, I don't have mental issues. I was taking care of my mental health. Yeah, mental issues. It's on. Kuleke. But okay, ufikile namhlanje ku1 More Nights. Ubona kunjani nje ubona ifeel ne vibe enzakala. Kumnandi kakhulu and kumnandi kakhulu if you haven't been out. Yeah, but since I've been taking a break, kumnandi kakhulu ukubuya ngibona Ebony Coast. Yes. Because ngiyazi nicost kakhulu nomo. Yabo. Yini omfisela yona umfowethu ngale event yakhe esikhule kangaka over the years eyizama nani yini omfisela yona. Bra, from the first time ngisebenza1 More Nights, I've always said the sky is the limit. But now ngiyashintsha ngithi even the sky is not the limit. Sky, never just through sky, man. Even the sky. Give a chest to that. Pilo, hi. I'm Pilo, hi. Yeah, boss, something else. Give me a hug. Thank you. Sawubona bhuti wami. Unjani sisi? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Ngiyezwa lana ukuthi ungazi ukuthi le furniture njengoba kukuhle kanjena eyakho le furniture ngabe iqiniso lelo yini? Yes, yami sinjalo. Oh, okay. Oh, unekhampani yokwenza ifurniture. Uyayenza ifurniture noma wemqhamuka uzofaka la? Ngile furniture ngiyaqashisa ngayo. Oh, okay. So bhuti wami ngicela ungitshela ukuthi wenza kanjani ukuthi kugcine ukwazi ukuhleleka like uyafika kwivenue ufike ubuka ukuthi ngizobabeka kanje nosofa ngenze kanje wenza kanjani nje lawo process lezo utshena yona? Ngaba oqala kuba ne-communication phakathi kwami ne-client. Sibuke i-client enalo and then bese senza lokho i-client ekufunayo. Njengalapha nje sibe ne-meeting before kufuna namhlanje 2 weeks before. Satshela ukuthi okay silete into elingaka ama-seats arrange ngale ndlela. Then senze according to what i-client ilifuna. Okay. So kuthatha isikhala singakanani ukuthi wenze yonke le setup le? Le elana took me about 4 hours. Okay. So le furniture le uyayithenga noma enye yayo uyazenzela enye yayo? Enye yayo sayikhandela yona enye sayithenga. Oh, okay. So ubhuti ugcile ukwenza ifurniture noma ukhulu umsebenzi owenzayo akubona ukuthi ifurniture kuphela? Yeah, kuningi kakhulu esikwenzayo in terms of entertainment. Sinama-tenders ne-furniture eyosofa, tenders ze-deco, we body sound system. We also do e-branding. Oh, okay. So sicela usiphe igama lekhampani yakho uma kukhona abantu abafuna ukuqasha uma bewuthanda umsebenzi wakho owenzayo. Igama lekhampani iNumiso is NURMISOE. Ikhona Facebook. Lapho sisebenza samanye isikole. Alright. So uma befuna ukuthinta bengakuthinta Facebook, Instagram, nje futhi all social media platforms, but i-number 0699 864 091. Okay, ke just kancane usala amamuva amancane. Ubona ukuthi uyakwazi yini? Ayabona umzimba uqinile. Cela usipha the word of the night. Okubalulekile nje lana siyojabula. Wonke umuntu akajabule. Kungabikho into ezokuphazamisa. Iy'nkinga zingeni la. Sila siyojabula. Okuningi sakubona kusasa. Still at the 1 More Nights event, kama la mwanda ya msebeni, umchito ngana kit. Ebony Coast. This joy drums, my brother, What's up, bro? Give us some. My brother. Ngilelisa sakho bese, ngalalela wonke bese.
I-hype yakhona bese. I-feeling yokuzibijan. My hype. It was good. The energy at the event is really dope. So, about the whole time, the feel for the event was really cool. It was really cool. I like the fact that everyone decided to show up early so they could see the setup. Maybe on we can take the event outside of where Batwaila corner. Okay, what's your role in this event? Because ngiyazi ukuthi kukhona ipass enkulu oyidala kule event. I-role oyidala kule event iyiphi? Usoyisana no-DJ Mo. Alright, so I'm one of the partners for the event. With DJ Mo, firstly, shout out to him for creating this entire concept. He's made this thing an entire franchise, but I'm glad to be a part of it and create some level of input. In order to make sure that this event goes and whatever. So shout out to Mo, shout out to everyone who's attended, and shout out to you guys right now. Wow, okay, the concepts, anything I see the DJ Mo for 7 Sunday. What is the face? What was the young in? What is the face? No, listen. So, we're going to keep our face in down and listen to each one. Yeah. So, I'm just glad that everyone was able to take this concept as far as the way down and so that was the way accept and I born So, I'm just glad about that, man. There's a lot of things that go into One More Night in terms of planning, but I can't go into detail right now, but I like that you guys saw it, understood it, and appreciated it, and supported it. My brother, this is a great concept, great idea. This is a unique event. It is just paying all over, all the fight. It's so cool. Look at the crowd. You know what, Viz? To be honest, I think the CNs are so in isolation. So anything the CNs are is to try and hopefully motivate some other people to find new places. Equally pay and that's in order for everybody to have new ideas and create new things for everybody. It's not just us, it's everyone who creates some events. It's Pino, it's that's our fans, man. Munindela, it's everybody, bro. So Mele School at the same time, it's not just us. So Siabong was a bit, but that's all that matters. My brother, yeah, if you want to find me on social media, to be honest, guys, I'm not really on social media like that. But if you want to find me, it's at Joy Drums SA, JODRUMZSA. Up at the coast. Yeah. Up at the coast. What's up? Epenum Chitay Coast. Tango Supreme. Oh, sir. Yola. Yes, I'm not happiness for One More Night. Hello. Hello. John. Kisam buena. Kisam. Hello. Hi. Seba. Yadala sanbona. Seba. Siyabonga. Tango Supreme. Push on One More Night. Amazing, yo. I wish we were staying. Don't try that, pay. No. We were here last week, actually. Yes. We were here last week. I promise you. Oh, yeah? Yeah, we were still last week. Nay, Shaya Ingoma, yes. You lie, Sabo. Come on, bro. Yeah, I'm press anything press. I'm going to change the mind. Thank you, guys. Thank you. Siyabonga nathi bekumnandi uba la Richards Bay, guys. How's the experience? Amazing. That's why I said I feel like I wasn't leaving. Is this? I'm telling you. Yeah? Period. We love them too, you know. And I'm kind of good to like there's so many girls there and whatever. I was also in the crowd and the happiness of the crowd. Yo, it was on top. But first time I'm cool, Thank you. Next Jaktanda, period. Let's thank you one more night. Night. Shout out to One More Night. Let's time. Up on the coast. Thank you. So guys, we came, we saw, and we had fun.
Jamas podcast uDurban Silo sijabule Harmonize event sabona kakhulu bafethu jamani sayivala wathina manje sasiyo Siyajava njengamanje khona senimbonile futhi kalibhuta sengimbonile la manje hayibo yofana asidanze manje iHarmonize ayikapheli baso umcimbi wethu ebesize ngawo la siyawuvala manje. Good night, we love you.